sasiseduzana usuku ukhona kanongoma ukuthi usungafika edolobheni. Sasuka ke sathi nje sisuka ungakapheli no 10 minutes ayi usisa akabange sahlala ngisho phansi wayemnginyawo ngoba ngalesikhathi esekhona la amanesi wawatshela ngisho nokuthi aseqhumile amanzi wawatshela ukuthi akatete manje bamphikisa. So ubuyela nje emotweni ubuyela ngoba naye ayikho into azoyenza vele fanele egcinekile esibhedlela. Uma sihambe endleleni bese yaqala athi uyateta yena manje nami ngiqale ngiqinisa ikhanda ngithi bezela sesikuseduze kanongoma sizofika. Athi ukuthula lokho equmo uyakhala lapho nami wangambona umuntu osifazane ekhalisa uselo wazalwa nje wangambona ukuthi masisibone sinjani ngangisiqala lesa uyakuxoxa inhlonipho sekunzima lapha ya ayi kokunzima kakhulu sekubhlungu. So ngaleso sikhathi ngishawa uvalo ngiyasaba kodwa manje ngithi ngoba sizofika kanongoma vele ngizofika ngembeke esibhedlela ngoba isibhedlela siseduzana nedolobha. Imake wenhlonipho yazi ngiyazibuza ayikho indawo efika ethi sisiletha la iphone sifonele nobafo akusondele nobafo omnini wendaba ngoba upho bafo ngoba ingangami manje ayifiki lonto loyo. Luyaringa ucingo akasalibamba wazogcina walinika mina wathi ngiphendulela lelo ucingo. Ngalibamba ucingo hayi ngezwe impela uyena ubaba wangani. Uyabuza sikuphi manje ngithi mina ayisisendleleni isimo sikasisasihle kahle kodwa ngimphuthumise esibhedlela ngicela ukuthi niphuthume khona esibhedlela ngoba nithi ngikwanongoma. Bathi hayi okay nami ngazi ukuthi ngizofika phela ngaleso sikhathi kanti cha ngisezofika nasesibhedlela. Manje ke njengoba uthi anisezokufika nasesibhedlela mase kufika kuyona ke into yami wenhlonipho hayi ngeke for kwamina ngizongithola izandla ekhanda ngithi yeah manje ke kwenzeka kanjani upaka eceleni uthini ngangiqhubeka ngihamba waqala wakhuluma amagama nama angisendayo ngangezokuma uthi uyabona nje ubuhamba mangibeka isandla sami esithweni sami sangasese ngiyalizwa ukhanda lomntwana yebi ngalo mzuzu umile ngeenyawo and njengamanje angisakwazi ukumbamba lo mntwana ngiyateta manje uma ungangilekeleli kusho ukuthi umntwana wami uzoshona. Ngicela ukuthi umise imoto manje ima manje ngiyacela ima kwangiphoqa ukuthi hayi angimise ke manje imoto angisakwazi ukuqhubeka ngihamba ngoba kusho ukuthi mayemtete lo mntwana eme kanje uzomteta mhlambe awele phansi ngekhanda futhi. Yebo ilapho engabona khona ukuthi angivele ngime ngihamba ngemanje ngiyasaba ziningi izinto esemqondweni wami inkinga sisobabili futhi akekho umunye umuntu ngumshayeli wekhumbi. Ngiyacabanga nokuthi uma ngingakhona into wrong eyenzakalayo kulomuntu ngizochaza ngithini. Ayadlala lama movie ekhanda lakho la adlala kuyakuthiwa push push akufika ukuthi umtshela kanjalo kwenza kanjalo phela ku TV. Uma ngehla ngijikela ngapha akachithanga isikhathi nje umile maqondana nesitebhisi semoto ngathi ngehla wayiphenya ingubo engikhombisa ngathuka ngathwala izandla ekhanda nami ngibona into engikaze ngibone phambilini kodwa manje ngaleso sikhathi ukukhala kwakhe ngiyamuzwa ukuthi ukhala nje uyaphusha ilapho ngabe sengithi hayi lala khona ke la esitulweni semoto ngoba manje ngiyabona ukuthi uma engasiphume lenganizolima ngalo mangabe kanje wayeselala ke esitulweni semoto waphusha kwasho ukuthi kwakunzima ke. Uthini wena lapho uthini wena ngoba umangele uthukile unovalo uyesaba uthini ngesikhathi umuntu ephusha ngiyacabanga ngibuka imizi iqhelile ngiphambanelwe ikhanda ngimphansi mina yena usemotweni ngimephansi angazi nokuthi ngenze njani ngiyambuka uyakhala uyahluleka ukumkhipha futhi lo mntwana. Uyamkhuthaza wena mhlawumbe umbambile isandla uthini? Angimbambile ngimphansi. Umile uyabuka uthi yebhe ngoba manje angithi sikalekile ispace phakathi kwamasethi ekhumbi. Ngimile nje ngiyambuka ngibuye ngibe namahloni ukumbuka ngimqolozele ngibhekele kodwa manje futhi ngikhuluma naye uyangitshela yena ukuthi yenzani uthi uyangicela ukuthi ucela ukuthi manje ngithole into engingazama ukuthi ngilekelele ngayo la kuvuleke ngimsike ukuze akwazi ukukhipha umntwana ngoba akaphuma umntwana uyazama umkhipha aphuma umntwana
lapho anginayo into esikayo ngiyacabanga mangithi ngiyabuka imizi iqhelile ngeke futhi ngimshiye la esigangeni yedwa ngithi mhlambe ngiyofuna into yokusika khona kuthi ikhona into yokusika ngazi nokuthi ngakuzosika ziningi izinto ezayisemqondweni wami ngaleso sikhathi nenhlahla ngithe ngisatatazela nje ngisaphenika ngamuza ukuthi nanzi awungabe sengisondela nangempela wanqaka bakithi vele ingane ngangemukela ngase ngibeka khona futhi khona la esihlalweni semoto phakathi kwemilenze yakhe manje mana ke ikhona into enizoyisonga ngayo lengane akukho lutho wayengasilindele leso simo wayengaphethe lutho lutho wayephathele nje isikhoma sakhe esincane uyazi ngicabanga la wena Msweli no Ayanda ngicabanga indaba yokuthi umuntu uhlangana nomsweli awumazi nasemsakazweni awazi lutho nje ube sesimweni kodwa ubona ukuthi umsweli lona themba lakho 100% akekho umuntu uzivele uzincame uzinikele kuyena yazi yasinda into yokuthi umuntu akuthembe ngesiqu sakhe nengane yakhe inhlonipho wayengasena option Yes. Wena ngicela ungena kancane. Uyabona isikhathi ethi ecela umese. Mina sengibuka kulolu hlangothi lwesiphoyisa. Ukube umese ubukhona, esithi ubukhona nje. Nawo uphethe umese. Bese kwenzeka nje ahlule ukuteta usisi. Ahlule ukuteta vele kushona usisi, kushona nengane. Bese uzoba necala. Ayileke icala nawo lo mese. Ngabe esikhuluma phakathi wayezama ukumdlengula na kumesi evidence bese kuzofanele approve iningi izinto lezi uyokhuluma zabemfishane abemfishane aphinde bemfishane bese bamudeke uma ukuthi mude so nje ezinye zezinto izimo abebhekene nazo umfowethu ngoba echaza mina ngibuka kulolu hlangothi ukuthi uyabuka ula umese ngabe namanje futhi ngabe uyisadlalele nje wezwili eqala kabusha ngoba ezohlala khona ngabuhleli sobe sibona indaba yakhe eBhayili ngesinye isikhathi insuku ezimbi ukuhlukumeza abantu besifazane vele into bekuzovele ngoba akanafakazi akanamuntu manje ke inhlonipho njengoba sekwenzekile konke ke senike naxhumana nayo sisi yebo sikesaxhumana sigcina ukukhuluma nawe yayikade yenza engayizolo le ndoda ongakalazi igama lengane umani igama lengane uthi lunathi kumede usuke wambona yebo sengingambona manje akufika awuthi bombuka ukuthi wendoda kodwa ukhethani man uthini babongani ngimbonile nobaba wengane saxoxa nje wa appreciate kakhulu kodwa ke wabonga ngiyasho ukuthi cha mfowethu nami ngelinye ilanga kungangehlela lokhu njoba nawo kwakwehlela into ongeke ukwazi ukuyicontrola wena njengomuntu wesilisa ngoba naye lo wesifazane uma ethi kwangabe inyanga yakhe kusho ukuthi into ayingayilindele mana ke Nhlonipho ayikho into ngingabuzi kambi ingazwakali kambi lento le uma ubhekene nesimo uyofuna umniniso isimo ayikho into eyayithi kuwena hayi kahleni phela abantu bakaNkulunkulu sesingamane simlinde ubaba wengane ngoba ngempela anything engenzeka la ngisenkingeni angazi lutho mangase ngoba sithi mhlawumbe umuntu one medical condition ongayazi kwakungenzeka noma yini ayizange into efike kwena ethi Jehova bapha abantu bakulomuntu kwangifikele empeleni ngangimcasukele kabi kodwa manje ngiyamuzwa lo muntu ukukhuluma kwakhe efonini kwayena naye uyatatazela nje uyaphenika naye akazi uzokwenza njani ngathi mase ngimbona ayi ngafika nenhliziyo vele isiyehlile sengibuka nje nami lokho ngehleli banzi ukuthi into nayo bengayilindele ubazi ukuthi uyabuya uze ngasekhaya usisi vele usondezela sona lesimo lesi wayengalindele ukuthi ngenzeke indleleni ngase ngibuka ukuthi into eyayingenzeka kunoma ubani vele ophilayo mina ngokwami nje ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kwakungesikona ukucasukela yena kwakuyifrustration yokuthi into ethiwani le amanesi nawo athi akahlangene nakho manje ngizothini ngempela isimo ngempela esinzima lesi abalaleli ke selokho saqala ukukhuluma nawe yavela indaba emaphepheni nomnyango wezempilo waxhumana nawe balokho bethumelile ke imiyalezo yahlukahlukene sokufundela ke imiyalezo ngabhala umlaleli #isidlo sasekuseni emakhulumelezo Facebook udlulise kuNhlonipho weNhlonipho yebo wahlala kithi uzosukuma half past 8
Ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal ukwazi Mshengu uthi izikole ezikhahlanyezwe izithotho ngezibandlela ezothola amagumbi angomahambanendlwana. Izikole ezingama-91 zacikileka phansi. Iningi labafundi bathwele kanzima ekutheni babhalise ezikhungweni zemfundo ephakeme eFree State. Inhlangano emele abafundi izwakalise ukukhathazeka mayelana nokuntuleka kwezikhala zezinkumbi zabafundi abafuna ukungena emanyuvesi. Kanti ikhomishana ye-Public Service Commission KwaZulu-Natal ishayele ihlombe ukumiswa emsebenzini kwabahlengikazi basemtholampilo eBuxton eduze nokwaNongoma enyakatho neKwaZulu-Natal. Lo wesifazane kubuka ukuthi waphindiselwa emuva kulo mtholampilo lapho kusolwa ukuthi abahlengikazi bamhlola maqede bamtshela ukuthi akakasikwa. Lesikanye nezinye uma libumbana ihora lesishiyaka lolunye ngizobe nasisegcwele. Kutiza? Njalo. Yep. Nakuwena. No. No problem. Ayanda uMandla kakayenza manje clip. Wathi akayitholi ku tracker. So yay. Ngasa ngamkhada lo damfini uthe kubani? Uthe ubani? Unkomi wapha? Bani? Unkomi nophawu. Oh, unkomi nophawu. Yes. Yes, it's critical. Ubani igama lakhe ngabani? Nasilelo phela. For sure lokhu insizwa lelo. Lasa rank. Ngizombuza. Masicise kathi senimfonelile umsweli. Like literally ngiyabonga why bengamfaka umsweli labantu. Asivaleni ngivala ngihleli la. Sizokwenza indaba ka Christine Drive, uSentin Drive, no Benmore,
William Nicole izona ndawo lezi ezisicindezela kakhulu no lapha eMidrand oba R55 ngizokushaya nalo lolo daba lo lapha ko Woodmead nakhona ko Clayton simenyaminya sadlala ukuze siyothinta lapha ko Alandeli ukubalekile ukuthi uhle nje la khona njengamanani umthunzi wengu ukuthi abolwaziyo lapha ku N2 vele sekuvuliwe kodwa nje amaphoyisa alokho eqaphe njalo ngoba asibhula ngaphandle asibhula ngaphakathi kube udaba la N3 lapha eFandrinen ngizokushiya nalo mhlambe ke olunye siyolithinta ilona lo kaNhlonipho ngizovala ngalo oluthi umcimbi wakhe awusezukuba ngesonto usuzoba ngolesihlanu ngo10 eRichards Bay lona daba soloku sikhuluma ngalo ukuthi uyokhumbula ukuthi ke iprovince uSantaco wonke nje bazokwenza umcimbi lapha eRichards Bay erenkeni yokubungaza into eyenziwe uyena uNhlonipho lo lapha ngaphesheya kwami sobonana kanye vele siyabonana kuloko usakhuluma indaba yomcimbi ozoba ngolesihlanu eRichards Bay iMayor yase City of Umhlathuze uthi nje asidlulisa umyalezo wokuncoma isenzo nokubonga ethi ngempela kuyashintsha imbono yabantu nezingqondo zabantu ngokuthi abantu abasebenza kuyona imboni ezamatekisi banjani kuyavela ukuthi abantu nabo abanalo uzwela bakwazi ukuthi banakekele abantu uCouncillor Mduduzi Mhlongo nje sidlulise lokho bonke siyabonga 24 minutes to 9 Nhlonipho Zulu soqhubeka nayo uzoba khona la manje yaba ngicabanga yasihlangene noSantaco nomhlathuze masipala bandawo angazi province uzonza no health ngoba nayo kufanele ukuthi ngathi uzobe khona mina bengizomuphi ikhwantamo kube kuye mina ngizomuphi ikhwantamo